Yaba mfowethu uphunga lenja lento engasabi umuntu emhlabeni. Iyashaya futhi lento injalo. Ngifuna ukukhuluma ngeParis, ayiba mfowethu ngeke ayi umuntu umyekene umuntu noma ubanje. Angikhulumeli lo mfana wamanqele, ngikhulumela wonke umuntu wasemhlabeni. Ayi umuntu umyekene umuntu. Yazi ukuthi maningi ama-competition akhona against Paris. Umdlalo omuhle loyo futhi uma uqhubeke. Ayizizamile inkonzo ukuyivimba iParis bafana bakithi ayilutho bafana ihambile iParis. Ihambe kakhulu. Angikhulumi ngoba nakho ngicenga ukuthandwa no. Bakhona abantu abangithandayo mina noJesu uyangithanda ngeke ngincenge ukuthanda uMthandeni. Understand? Kodwa into enhle bafowethu ayibongwe. Engconye nje into enhle. Yekani ukubeka izathu lapha nisihamba nisola abantu eningabazi olwani basola mahlanze nezimpi zenu. Abahlangene olwana lezi. Understand? Into njengamanje sematheni ukuthi iParis iyatrenda naphesheya kwezilwandle. Danko. You understand? Lokho kunye sobe sikubone ngonyaka ozayo. Vele umuntu meluza. Khuluma too much. You understand? Anoyifundisa nje ukubongelana manabantu. Mbongele nje umuntu. You understand? Abelungu ngakho indle enhle kunaye umakhelwane uyayishutha ayicele iplane umdayisele. Naye yakhe kwela kubo. You understand? Yeah, athi good luck. Nina njengamanje uMthandeni ufike wakhipha iParis. Ihambile bafowethu, ihambe kakhulu. uMthandeni kanti ukhiphe iParis isingili yini? Kwasha kwacima. No, vumani ukuthi iyanihlula. Lento. Ihamba phambili. Understand? And then nawe ngelanga sokushayela izandla futhi zama ukufunda emaphutheni. uMthandeni wafike la wakhipha lengoma ethi waphafa gogo. Ngamtshena mina njengensizwa ngathi amasimba la mfana wakhe iphela. Next year into ayenza wakhipha June. You understand? Buka manje ukuthi ukephi. Uyafunda emaphutheni. Nina nifuna ukutshelwa ngithi. Ingakho nizohlezi nisemuva because anifuni ukutshelwa, anifuni ukufunda. Yebo lento le. uMthandeni unalento le kakhulu. Unalento le uMthandeni. Too much. You understand? So bafowethu i-challenge uma uyibona umuntu oqhathwe naye ekwehlula vuma ukuthi lo muntu uyangihlula. Sale sombiza ngobhodi. Bese uzama iqhinga lokuthi uze ku round 2 ufunde emaphutheni akho uhambe uyo practice, train, lungisa amaphutha. Thank you. Wena kuzani uzomela uyehlise i-keyboard. Memeza too much.